Afrika. Okhuluma naye namhlanje uDR Mkhonto weZulu la endaweni yaseKhonobe. Kulowo nalowo muntu ofisa ukusizakala akasukume avuke ayithathe asondele kithi simsize ngezinto ezomvulela inhlanhla, somvulela inhlanhla, simvulela umsebenzi. Kucace konke kube kuhle esigodlweni, abantu batheleke, kugcwale. Abantu abanamabhizinisi basondele basovula imisebenzi yabo yamabhizinisi ukuze yonke into kubonakale kubona kukhanya kuba kuhle. Kanti abantu abafisa ukuthathwa bayiswe emanzini bangasondela sibathathe sibayise emanzini siyobafaka sibageze. Kanti-ke abafisa ukugeza nje abahlushwa zilwane nabafisa ukubethelelwa emakhaya bangasithinta kule namba 0649946103. Injalo-ke iyona-ke inamba esitholakala kuyo. Kanti-ke nje kulo mabonakude wethu intando yabantu TV iyona ezokuthatha ikubeke noma ikuphi la ufuna ukufika khona. Abantu abafisa ukuthi nabo bazokhangisa noma bazo-advertiser njengami, bazokhuluma njengami nabo kule mabonakude bangasondela bathintane nami kuyona leyo namba futhi sikwazi ukuthi sithathe umsebenzi wabo sofake ebalazweni. Ngiyabonga nina nonke mhlaba wonke. Kanti ungakhohlwa ukuthi futhi-ke usubscribe njalo mangabe ubuka i-TV yethu ehamba phambili, unqa phambili i-DMG esisuka kuyona ekade singaphansi kwayo njengamanje. Intando yabantu, the power of success. Nawe-ke kuzoba ngamandla empumelelo kuwena nangabe ungenile ngaphansi kwalo mabonakude. Inkosi inibusise. God bless you all. Nginithanda nonke emakhaya, nginithanda ngothando lwesidudla, uthando olungapheli, uthando engazi nami ngakanani. Inkosi inibusise emakhaya.